Eh sanibona emakhosini, siyaphila emakhosini. Siyabonga ukuvuka, kuwumusa nentando kaNkulunkulu ukuthi kube kanjena namuhla. Kusenjalo, sixolise kwabantu esibanyathelile, sibanyathele emsileni ngokuthi sikhiphe amaqiniso. Namhlanje angeke ngibe mningi, angeke ngikhulume iy'ndaba, ngizange uzokhuluma iy'ndaba njengoba ngishilo ukuthi ngangidlulisa ijeni yami nokuthi kwakunjani for mina, nokuthi ngiphendule abantu abahlezi bengibuza ukuthi ngayekelani lapha, why ngasaphushi lapha. Sesidlulile nje, sithanda ukubonga kubantu ababonisa uthando, abantu abasondelile, abantu abangizwelayo, abantu aba-understand-ayo ubuhlungu engidlule kubo. Ngiyazi ukuthi vele kwakungena-contract, ngangathunyiwe umuntu ukuthi kumele ngenze lezo zinto lezo. Kwakukwenza ngoba yazi umuncengile ukuthi abantu abayazi inhlupheko. Yabona uma uhlupheka, uphuma enhluphekweni, uphuma ekhayeni mfowethu elihluphekile. Yabona uma ukuthi uye esikoleni udla ubhontshisi, ubuye esikoleni udla ubhontshisi, ngisho ujabulile udla ubhontshisi, ngisho ukwatile udla ubhontshisi. Sikhula lapho-ke thina. So impilo bengangenzisa noma yini ukuthi ngizithole ngisendaweni engcono, ngizokwazi ukuthi nami ngikwazi ukunakekela uma wami, ngikwazi ukunakekela abantwana bami, ngikwazi ukuthi ngisibeke isinkwa etafuleni. Yazi umzali uma kakuzala usuke e-expect-e izinto ezinhle ngawo umntanakhe, usuke alindele ukuthi ngelilodwa lamalanga wena uyosishintsha isimo ekhaya, ngelilodwa lamalanga wena uyoguqula. Yabona lezi nkulumo lezi zomakhelwane zalaba abantu abangamfiseli zona zibe zinhle, kubonakale, ngoba nabazali phela bake bakhothane ngabantwana ukuthi awubuko wami uyiloya, ubuko wami ukuphi, wami uyayiletha igrosa. Imagine wena umntana omfana wembethwa amakhosi, ungakwazi ukuthengela uma wakho isinkwa, uchaza ukuthini edlozini lokho. Uyabona ukuthi ezinye izinto bezisihlukanisa nezinto ezinhle. Omunye umuntu angeke a-understand ubuhlungu bami, kepha baziwa yimina. Yabona kunezinye izinto ezenza ukuthi nedlozi liqhele kuwena, nesithunya siqhele kuwena, ngoba wena akunalutho okwazi ukuthi uyenzele umzalo wakho, ubonge, ufike uthi we mama, nawu amaphisisi, nayo impuphu, ngiyabonga mani, wangizala, wangipha ithalente, kumanje liyakwazi ukufaka isinkwa endlini. Cha, omunye umuntu uyithathe wayibona njengejoke lento, kodwa mina ingihluphekisile, yangenza ukuthi ngiyithole sengenza imisebenzi eminingi. Lapho uyaxolisa, ngapha uyashweleza, uyancenga edlozini ukuba bakuxolele phela, ngoba wonile njengengane yomfana ekuthenjelwe kuyona ekhaya. Kepha kasidlulile lapho. Ngithi angibonge kakhulu kubantu abangiduduzayo, kubantu abangikhuthazayo. Ngiyazi ukuthi mhlawumpe indaba yami maniyizwa niyizwa ngathi into efresh, into enew. Cha, kumina kudlulile lokho, kumina ngikudlulisile, sengineminyaka ngahamba lapha, sengineminyaka ngayidlulisa. I don't believe ukuthi umuntu ongahilanga angakwazi ukuhila abantu. I don't believe ukuthi umuntu ongahilanga angakwazi ukuphilisa abantwana bakaNkulunkulu. Engikuchazayo ukuthi ukukhetha kwami lolu hambo lukamoya, sebabaningi abantu engibasizile, ngibalaphile, abantu abathola imisebenzi. Inkinga ukuthi most of the time kuba ama-artist-ke, yabo, uyitholela ama-artist, wayesemanzini, abanye ngibayenzela amabhavu.
hey into zabo zikhanye, abantu bayithole basey'ndaweni nabo bakwazi ukuphilisa imindeni yabo. Sizama ngakonke ukuthi simsebenzele lo ngaphezulu wengamele konke, yabo. Ngiyabonga kakhulu Inkosi ithele umusa kunina nemindeni yenu. uNkulunkulu anibheke njalo, aguqule umona wezitha zenu, azenze injabulo, uyohlala ungunaphakade kunina nemindeni yenu. Nina eniney'nhliziyo ezinhle, nina eningathathanga isitori sami nawuhlekisa ngaso, ngoba omunye nomunye unesayidi lakhe, kepha angiboni ukuthi ukhona umuntu ofana nami ongasukuma eyozama ukucindezela igama lomuntu alibhekisele phansi. Ngiyaxolisa kakhulu mfowami ukuba uzizwe ngendlela ozizwa ngayo, kepha into eyenzeke kimi lena bekuyisikhathi sokuthi nami ngiyibhodle, ngiyidlulise, ngizokwazi ukuthi kulolu hambo lwami nami ngihambe-ke ngingasacabangi lesikhathi engasiwesta, lobuhlungu engadlula kubo. Angazi kwaba yicalana emhlabeni ukubhodla, angazi phambi kwenu nina abantu abakwazi ukuhlekisa ngabantu abaswele abahluphekayo ukuthi kuyicalana ukubhodla, futhi kungekho la ngithuke umuntu khona, kungekho la ngidelele umuntu khona, ngaphandle kokuthi umuntu akhethe ukuthi yena aphoste lento ayiphostayo ngokungahlakaniphi, ukungavezi ukuhlakanipha okuyena. Yabona, imali ingakwenzi isilima uzofane nomfowethu, imali ingakwenzi uzikhukhumeze emhlabeni, awuyikhukhumezi emhlabeni. Nanoma ngathiwa usunemali engakanani, ungabe uyikhukhumeza. Kunezinye iy'ndawo la ekumele uzehlise khona. Kwanami ngiyasazi isiphiwo sami, ngiyawazi amandla enginawo, ngiyakwazi ukulapha kwami kwenzani, kepha bakhona abantu ebathi mabavela ngithi makhosi, ngithi gogo, ngiguqe phansi, ngishonise ikhanda phansi, babonise ubukhulu babo, ngoba babakhulu kimi. Injalo nje, yabo. Akukho la engizikhukhumeza khona esithunyeni, ngoba sengabona ukuthi mangikhulekisa umuntu, mangicelela umuntu into iyayenzeka. Mawukuthi ngikwazi ukulapha i-stroke, njengoba sengikwazi ukwenza izinto ey'ngaka zenzeke, manje sekumele ngihambe ngidelela abantu abangaphezulu kwami. Cha, akukho lokho, akukho ukuyikhukhumeza emhlabeni kaNkulunkulu. Uma ukhulise kahle, uma ukhulisa umzali oneqiniso, umzali uqinile, okholwayo, umzali owaziyo ukuthi uNkulunkulu yini, uyoyidlulisa lento ayitshale kuwena, ikhule nawe, uzomazi omunye umuntu. As much as nabantwana bami bayamazi omunye umuntu, bayamhlonipha omunye umuntu, kodwa kuqala kuNkulunkulu kukho konke emhlabeni. So nje ngisho ukuthi bobhuti bami nabosisi bami, Inkosi ithele umusa, enibusise kakhulu. Ngiyabonga ngamazwi amnandi. Ngiwabonile nama-podcast abantu bekhuluma into abazikhulumayo, behlekisa la bahlekisa khona, it's fine. Ningakwati, ningathukutheli. Kusemhlabeni bakhona abayosekela abahambi bomnyama, bakhona bayobavikela abahambi bezinto zobumnyama, bakhona abayosaphotha noma yini oqhamuka ngakubona, ngoba bonke bayindlela eyodwa. Nani niyindlela eyodwa nami, nini enisaphotha mina. Asibambeni isiqine masosha. uNkulunkulu usekhona, futhi uNkulunkulu uyophetha. Abanye bathe lo mfana waze wanesibindi, angiyena umfana mina, futhi isibindi ngazalwa naso. Ngingumkhulu mina, uma ungibona kufanele uthi mkhulu, thokoza mkhulu, nami ngiphinde ngithi thokoza khehla, uyaphila, ngiyaphila. Angiyona ingane, ngikhulile kulolu hambo, ngali-accepta, ngalithatha, ngalithanda, ngali-embrace, ngalidlulisela nakwabanye. Uyabona, uma ungazi isitori sikahulumeni uzomazi uhulumeni ubani. Kunama-artist ayinqwaba ku-industry, ngiyawumamela umusic wawo. Labo bantu baqhamuka la, badlulela uhulumeni,
never feel like uhulumeni khona into ayifunayo kulwatha noma kumuntu. Angifune lutho, ngidlulisa isitori sami, into eyenzeke kumina ayenzekanga komunye umuntu, into eyenzeka kumina ngidlulisa isitori sami, and futhi angifune lutho yamuntu. And ngakwenza ngoba ngicengela nje, yazi nje uma ufuna nje ukuphile life yini, ufuna ukusuka kuyi-stress baby mama, izinto hey yabona labo. But ngiyabonga nabo ukungenza the way bangenze ngakhona, cause ungise kwenye direction empilo, and then nokubacabanga nokubakhumbula abantwana bami ey'nsukwini esiphila kuzo. Kunzima bafethu emhlabeni, kepha ngomusa kaNkulunkulu mina ngingonqobile mina nginqobile, angifuni uqamba amanga, ngiyilwile ngaze ngayinqoba, manje ngisempumelelweni, ngidla lokhu engakutshala, uma ngiyavuna manje. Nabanye bavuna induku yabo ngoba batshala okubi thina. Isikhathi sokuthi umuntu nomuntu manje adle lokhu akutshala, avune lokhu akutshala, mawukuthi mkhulu lokhu ikona lokhu kumele ukudle, ikona. Angithi wena watshala lento wayitshala kimi ivuneke manje, ngoba kwabanye wena watshala ukuhle, ngingazi ukuthi ngakwenzani mina. Nqwaba mfethu abantu ndoda engibasizile mina, nqwaba yabantu abahlalile kwami emzini wami, inqwaba yama-artist engiyithatha from Boma Nelspruit ngiyigcina lapha kwami, not helping ngo-music kuphela. Mina ngiqala la, ngifuna uthandeka, uma uvele ebantwini bakuthande, ngigeze thandeke, sikhiphe isichitho, isigcwagcwa, isikhwakhwalala, konke sikuhlambulule ndoda, sithi mase sikuyisa lapha kulaba abantu laba, nawe uthandeke nawe, abantu bafisa ukusebenza nawe, abantu bafuna ukusebenza nawe. Inqwaba ehlala kuleya muzi, inqwaba esebenza kuleya muzi, ngeke uyikhole uma ngakubalela yona. I-industry yonke iphelele bayazi, ngekho umuntu ongamazi uhulumeni. Uhulumeni akuyona ingane, akuyona insango ongayitshala emva kwendlu imile bese nibhema nonke nihleke. Ngimdala mina. Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Uhulumeni, a former friend yaKabza the Small. Last week when the video exposing uKabza, uKabza bekamyuza, bekangamendeli lutho. He was always there for uKabza, but bekamtreata nje like trash. Uthanza abangani bakhe bema-celebrate, yena bekangamendeli lutho, bekangamsettinga lutho. Bekaphendula nje endzabeni yokuthi abantu bambude ukuthi uphumeleni kubo Kabza. So washo nje wakhipha imfihlo ukuthi hayibo ukhishwe ngiloku naloku. So people are dragging him lapha enkundleni yokuxhumana bathi akathathe accountability yempilo yakhe, yini into lobekayenda. Bekafuna Kabza ukuthi entenjani amnike imali, but there are those who are siding with him saying ukuthi kutolunga vele emhlabeni abantu bayayuzana, abantu bathanza labathanza bona, wena abakubona ngathi awunalutho bakutreat-a vele as u-ice boy. So uyasho ukuthi uyabonga ebantwini labamsupportile nalabamsupportayo, and people were sending him messages bam-encourage. Uyasho nje ukuthi ubonga kakhulu, and to those who are supporting uKabza uthi vele bakhona emhlabeni bantu labayohlezi basekela abantu labenda tinto tebumnyama. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.